Awukwazi ukuganwa ubaba bakho noma wakho bengasinanga. Awukwazi noma ngachazwa kangakanani, awukwazi ukuganwa ubaba bakho noma wakho bengasinanga. Uma uhlala kababa, ubaba wakho noma wakho walobola ubaba wakho wembesa, wasethatha ukuhlala nomama ngoba isikhathi esiningi abazali bebethanda lokho, wazohlala naye bangasina kodwa ulobola ubaba wakho futhi waphinda wazwambesa mhlawumbe ekusele ngqeba amasondo nomgcaco. Nina nima nizingane uma nifuna into zenze nihambe lahle ekhaya, qalani nisinise abazali benu, nikhishwe ngapha kamalume, nizomukelwa ngapha ngokwehlukile, ningabhanqa nomama, bese kuyimake nenze iprocess ukuthi nani niyalobola-ke, niyashadelwa. Ney'ngane zamadodakazi ziyaphuma, ney'ngane zalo mama ziyaphuma ziyogana kamnandi uma wayilobole. Kodwa uma wayengalobole, ubaba wakho kodwa uhlala kababa ngezathu ey'thile, ngeke uze ukwazi ukuganwa lapho. Buyela kwamalume, ikwamalume ongakwazi ukuganwa ubaba wakho engaganiwe ngoba ubuganwa kwamalume, amathongo ngoba ephethe umcimbi wakho awakamalume la ubhilonga khona. Kodwa uma kukababa awukwazi ukuganwa esadini lakababa ubaba wakho engaganiwe. Khumbula-ke abantu abashadiswayo ngichazile ngathi abantu umuntu olobolewe wakwenza ngampela okufanele kwaze waphinda mhlawumbe wembesa noma kuthiwa akambesanga-ke emelobolile mhlawumbe wakhipha iy'nkomo eziyisithupha wasaleyo ngxenye, kuyabhekela ukuthi okay kuphi wasekusele kushoda babexoxisane kanjani nabakhongi kuze kuqedeze ushaye. Kube sekwazi ukuthi-ke uma seqeda ukuba nodwendwe sedlula isikhathi landwe iy'ngane ngale zizomukela, landwa ngehubo lakwamalume, zikhishwa ngohlangothi lakhona, ila ukuphambana khona iy'nhlangothi-ke. Leyo kuphambana kwey'nhlangothi uma ngabe kuganselwana, ayi angiyazi. Ngiyazi iphambana ey'nganeni indaba y'nhlangothi. Ila ukuphambana khona ini-ke iy'nhlangothi, kusuka uhlangothi lembuzi lwangapha kwamalume luya ngapha ey'nganeni ngoba kuhanjiswa iy'ngane zakababa. Mase kusukelwa ngapha kababa oloka-right luya ngapha kwamalume, sekuphambene iy'nhlangothi-ke. Lezo y'ngane sekucaca ukuthini zihanjiswe zathola uphawu lwesibongo sikayise ngokusemthethweni. Kodwa uma uhlala kababa ngezizathu zokuthi ukhuliswe khona, mhlawumbe umama nobaba babonela ngaso linye, umama wazothi qiza ingane wayishiya kababa, yakhuliswa ugogo, obogogo basikhulise kamnandi, wakhula kahle kababa, valelisa, yenza igrosa, u-appreciate ukukhuliswa izalukazi, ucele ukuthi sengifisa ukubuyela kamalume ngilungise into zami ukuze zihambe kahle, hhayi ngoba ngihamba kuleli khaya, uphume kahle ngesihle ngala khona uyokwazi ukuganwa. Ngoba into ezodala ukuthi kube inkinga, kube nenxushunxushu, ngeke ukwazi ukuzoba indoda wena ube umnini wekhaya noma njalo ube umuntu osekwelinye izinga ekubeni ubaba wakho esafana nokuthi umfana. Awukwazi. Ngeke ukwazi nje ukuthi uzoba kwesinye isigaba wena ubaba wakhe ekubeni eseyilevel yokuba umfana. Yingakho-ke kungeke ukwazi ukuganwa abazali bakho bengaganananga umakho nobaba wakho uma babelobolene. Kodwa uma bebengalobolene uyaganwa. Uganelwa kuphi na? Kwamalume. Kanjani na? Yonke into yenzela kamalume. Umthimba ufikela kamalume, ilobolo liphumela kamalume, intombi uma iqomela kamalume, yonke into yakho yenzela kamalume. Khumbula-ke, valelisa ngapha kababa kahle. Angifuni ukubamba amakhola ayinto engichazile. Valelisa kababa, ubonga ukukhuliswa. Ungabona ukuthi wenza ini engase mhlampe ikhombisa ukuthi uyabonga. Ngisho ungathenga ngisho igrosa, usubuyela ngapha-ke manje kamalume, ucele kahle kubona abaphilayo. Cha, anginilahli, anginishiyi, ngiyohlezi nginganeni, ningikhulisile, sengicela ukubuyela ngale-ke manje kwamalume kuze into zami iqonde ngoba ingane amahhala ayikho, abanayo ingane labo. Uzoboshwa yini? Umkakho uyoboshwa yihubo uma ngabe sekuthi mhlawumbe usiyasinelwa wena, kuyoba inkinga yehubo okuyobe kuwukuthi liyobe lihutshwe lapha ekhaya. Nokuthemeleza, ukuthemeleza abantu abarong, ukuthemeleza kuvuswa amathambo arong ekubeni kula amathambo akomalume kumele evuswe. Nengudade wenu mese ephuma eyogana uyophuma ngehubo elirong ngoba wena ngoba ubaba wakho akaganwanga, akanandawo futhi akalobolanga, akenzanga lutho. Uma elobolile, kufanele into nizwe kahle, zamani ukuthi besine lawo bazali ngoba lobolele mhlawumbe kwashaya amandla. Kulobolela kusiniswa abantu ababeqalile bakhona abakwenzayo. Mhlawumbe bakhipha iy'nkomo ezisithupha ngoba ngisho nje. Futhi uma ngabe khipha ihlawu nenkomo ey'mbili, inkomo kamama nekababa,
lawo bantu labo ngeke kuthiwa wena sekumele kube ukuthi uyaba lo uma engaphumanga nje amabheka angeke, ngoba lezi inkomo zasekhaya ezu2, inkomo zasekhaya, inkomo kamama nekababa, inkomo zasekhaya iphinde iphume futhi mase iphume ngalowo muntu ziphuma. Ingakho ngisho intombi mangabe sekube nenkinga maphume la inkomo kababa nekamama ongeyemvuma iduna lelana iphendula libe inkabi, kodwa thathe kufanele kube inkabi bese kuzoba isithole sikamama, akuphinde kuphume, akuphinde. Ngakho-ke iy'ngane lezi uma ngabe lihleli kababa kuwukuthi azenzolanga lutho ayibuyele kwamalume ukuze into zihambe kahle. Nina enithola ukuthi abazali beni bakwenza bashode ngesigcawu, ngeke ukwazi ukuganwa bengakaze beze besine bona. Ilungiseni lonto ngaphambi kokuba kusine wena, ngaphambi kokuba phuma udadewenu, ngaphambi kokuba nizizwe nisekhaya, nikhishwe kwamalume kahle, nizomukelwa ngapha ngendlela okuyiyona yona. Ngiyabonga ngelokho eningifisele zona, ngiyabonga nabaphosile Nkosi yami Vivaneni, uNkulunkulu abakhumbule andise nabangifisele nje okuhle kakhulu osukwini. Ngiyabonga imilayezo yenu bafethu izolo bengizalwa, ngiyathobeka kakhulu. Uma ngabe usifonela awuqhamuka usubuza kunemigomo nemibandela, uma ngabe niganana siyakhona ukufika sizobheka ukuthi khamba ngendlela, ngoba isintu sisodwa, lento eyindawo ayisebenzi ukuthi thina ngapha ngasekhaya iKristu siyayisebenzisa, kodwa imbuza inkomo siyisebenzisa. Singaba ngapha eSikhothi, singaba ngapha eBergville, singaba ngapha eMsinga thina ayikho lonto, ngoba kukhona inovel nje, inovel ifundwa wonke kwe-KZN. So ukuganana kukodwa kuphamba kubulawa lezi inkomo lezi eyomncamo eyomqhoyiso ngalimvuse, kuphumele inkomo lomhlubulo ohamba nenqina uye ngapha, kusuke le nkomo yangapha yomqhoyiso ibuye nabaganisi, kube khona umkhono oyinsizwa athi izoganisa. Kunjalo nje, kunjalo nje. So-ke ake sizameni ukuyibamba emgqeni, siyibambe ngendlela okuyiyona, bese ngiphinda ngisho ukuthi uma ngabe nibona amavidiyo amaningi esabalala whatever, ningangimenshini bese nifuna ngizophikisa inkulumo yomuntu. Mina inhloso ukufaka isikole befunde, abathandayo abangathandi futhi banelungelo lokubhlokha bedlule noma bescroll, ukuze ngingabi sengazi ukuthi mina ngeke ngabona ngenye ividiyo umyusisi into ebeyikhuluma. Lento yesintu uma ngabe siyikhulunywa wonke umuntu izodala amaphutha amaningi, kodwa asifuni futhi bese ngathi siya complain. Umuntu unelungelo lokwenza ividiyo ngefoni yakhe, but mina ningangenzi ukuthi angiphawule entweni zabantu, angizeli ukuzophikisana nabantu social media ngoba ngibazi. Akekho umuntu engimazi la social media, mina angibazi. Angikwazi ukuthi ngizovela ngisuke ngihlale phe komuntu ngimthuke noma ngisithithi ividiyo angimphikise, anginawo lawo mandla okuphikisa umuntu. So-ke ngezethi makwenzeka mhlawumbe nababe ngimenshina kule vidiyo omunye udade engeke ngayibona, ningalokhu nifisa ngiphawule mina nginesami isikole engisebenza ngaso. Indaba ithi ngaphambi kokuba uganwe wena akusina abazali bakho kuqala. Ngiyabonga ngethuba.